Ngiphinde ngikhethe inkosi kumazizwe. Amen. Kanti ngasezwini siyithiwa manje thina esiphathiswe imiyalezo amakhosi ngasezwini sitshela noma thina esibona inhlobo zethu engasekho zasitshela ngalomuzi yena uthiwa isidlula manje ndivela abantu benkosi ukwasiphakame sitshela umkhandlu wasezulwini ukuthi kuthiwe ngalomuzi mhlambe nami ngisangabaza uzothola ukuthi ngisizakale ngeke ngasho wena sekuseni ukuthi sakwazi sakhala ngasathi ukuthi awulengane ukukhulumile ngabe namhlanje ngikhishiwe ngathi singesabe abantwana benkosi ngoba ukukhuluma kwethu bakhishwa bona ejuleni usiza bakubona samajele emndeni babe wengane engcono. Amen. Amen. Cela twasisese abantwana benkosi umhlawuli beselodwa sonke basikendlu akhona yedwa ngakhulumi kepha kwelo thunyiwe umndeni wakhe noma amakhosi asezulwini entshela ngalomuzi. Amen. Umhlawuli beselodwa masufika imbhobho kwesengene endabeni. Amen. Amen. Nkosi usibusisa. Amen. Baba Yakolisa abantwana baNkulunkulu abaphakamile yakhetha inkosi yasekhaya amaNazaretha uNyazi bezulu. Amen. Umfana wabatebanga entshonalanga le Northwest eRustenburg. uNyazi bezulu benguThixo. Labo abangizalayo bahamba emhlabeni nami ngayikhethela lona. Ngicela ukubeka indaba emfishanyana nje yakithi. Engicelayo ukuthi mhlambe ingenzile ukuba ngingalali uma ngikulo hambo engulo lobuNazaretha. Uthola obekhuluma ekuseni omunye uthi ngathi ngaqala ukukholwa. Angela umuntu ke unenhlanhla mhlambe ukuthi bayelele kube khona ukuhle noma akubonayo. Kodwa ngithi mina kudlule. Tiba ku-August noma uSeptember. Uma ngele ngibona ngiqhamuka kweyindawana eyinsini ya ekhaya. Uma ngiphosa amehlo ekhaya ngibona kunomuntu ugugile laphana. Phambi kwakhe kunesitsha la ngiphakela khona inkomo. Udla utshani lo kube inkomo. Uthengiziwa lo muntu usekhaya kodwa udlela isitsheni senkomo akacela ngani bamphakele. Yeza yangena egcileni sengiyale la engakhona. Uma ngimbuka ngiyabona ukuthi ikhulu omdala umfako kamkhulu uzababa. Okade wahamba emhlabeni. Sengiyabuza ngenhliziyo ukuthi hawo umkhulu akangeni endlini acela ukudla. Useyaphenduka. Uyangibuza ukuthi awusizi ngani kodwa. Ngoba wena kuphela ungangisiza. Ngibuza ngenhliziyo ukuthi angisiza ngani manje umkhulu. Uthi ngisekuhluphekela okukhulu mntana. Uthi ngiphila ngakho lokho. Ngithi mina umkhulu ngiyafisa ukusiza. Uthi cha. Ukhonza inkosi. Ngithi mina ngikhonza inkosi uNyazi bezulu asebuhleni. Uthi mana ke ungaqala ungisiza.
ngizohamba ke uNkulunkulu uNyazi wezulu lo muntu ohamba emhlabeni esonta eZCC uthi ngizohamba ke enkosini uNyazi wezulu ngiyomcela ukuthi angisize silwe lezitha zakho sizinqobe bese ngiyaphindela kuwe uzocela ukuthi mntana ngisize uthi lokho kudla ukudla emphila ngakho ngase ngithi mina ayikulungile mkhulu ngakuzo ngicela ungene uzame ukuthi bakunike ukudla okurayithi la nje bese kuphindela kulesa sitho waqhubeka nokudla lokuyathatha ngiyaphaphamela ekuseni ngitshela umakoti wakithi ukuthi ngibonele uthi ibuhlungu leyo nto ngicela uzame ukuyisheshisa uqala uye emzini kaNkulunkulu ekhaya lomphefumulo uzame khona ufike ubuzise khona uwelulekwe bese uyamlungisela umkhulu uthi kodwa ngicela ukuthi ke ngoba ungakayi khona uzame ukumenzela itiye usho ukuthi uzwile khona la ekhaya athi mina ngizoyenza angazi ngiyenze nokuza lapha futhi akazizi waphela unyaka aboJanuwari baba inyanga edlule umfowethu ngamayo uyashadela ukhona amakhosi lapha ekhaya abethi azofika kula mshado hayi ngiyahlela ukuthi hayi amakhosi mayesefike lapha ngoba yahlatshiswa ngizobenzela ukuthi nokuthi nokuthi uhlabeka inkunzi esibayeni ihlabeka into esingayazi bathi abanye hayi mhlambe kukhona into eqondene nayo manje esibayeni uthi usisi udadewabo kamakoti osibani ukuthi hayi khona into engiyibonile ngangeke usho usethuzini lapha ekhona mina ngicela simbe uthi kunomkhulu okhalayo lapha uthi umkhonyana wakho usebhizi manje ufuna ukulungisela abantu abazofika lapha emshadweni kodwa yena selokwakhala ngonyaka odlula akazenzele lutho uthi manje lenkomo ngeke zisiphe ngoba akamnakile sengithi mina hayibo usho kanjani uNkulunkulu ukuthi ngime kancane uzokwenza mananzaretha lengalo sikuyona iqiniso sayizama inkomo sayizama kodwa igcina sifike ngaphambi kokuthi ife kwafa imbuzi bese kufa yona inkomo kwakule ingane ngapha ethi inkosi yamakhosi uNyazi wezulu wayengekho sikhuluma nomakoti kodwa mangifika kuye uthi hayi wena inkinga yakho yodwa awulaleli umakoti wakho thatha ngoba umuntu esifazana uthi lento kamkhulu wakho angakhuluma indaba kaMkhulu uthi lento kamkhulu wakho kade wakutshela ngayo ukuthi ucela ukuthi niyenze kodwa ulokhu uthathela kude wena uthi manje inkomo egula yakho imbuzi yakho ingane yakho uthi ngoba izinto wena awushishi uzenza wakutshela ukuthi ukubela akaganile lapha ekini ngabe izinto uyazenzela manje uyahlonipha isho ukuthi ke abantwana benkosi into besikhuluma le eyagcina ingane enkomeni nakho konke noshendo lapha umnikazi walomuzi uyayazi amen ase ngiza lapha kulomuzi ngiza lapha ngoba ngifuna ukuthi ngifike lapha ngifike ngizwe ukuthi kwenziwa bese yanikela ngaso leso sikhathi kwakunesithathu leni siphuma kulo bese ngiyeluleka lapha ekhaya ukuthi afuna ukukhuluma ekhaya bese ubuya lapha usuza lezimbuzi uzonikela usukhulumile ekhaya ngoba mina la ngithi ngizoya ku-ATM khipha imali ngizela ngoba ngifuna ukuyisheshisa lento nathi mina mina ngisuka kude kakhulu ngisuka eRustenburg ngihamba 13 hours sonke kuya le wabuya kimi ukuthi uma lento ungayisheshisi uzobonakala kakhulu ngolesine ngavuka ngisehleli ngavuka ahamba ngaye ekhaya afike ngakhuluma ngathatha imbuzi esibayeni sakithi akhuluma ngabuya ngapha yayisho ukuthi yafisa ukuthi
lo muzi uNyazi bezulu uNkulunkulu. Amen. Njengoba kade ukuhlatshelelwa lapha amavesi awu-21 kakhuluma ngomsako hlezi phakade. Lo uNkulunkulu osesihlalweni siyabona umusa kuwo. Njengoba ikhandela umuzi ufuna ukuthi singene ezulwini. Asusebenzisele lo muzi bantu abankulunkulu singene kuleli zulu lashela. Ngoba esizenzayo emzini kaNkulunkulu eziphambene nomthetho wakhe. Ingoba laba bantu bafuna ukuthi sifike sihlale emizini yabakuko ngoba sibalaleli. Ushenga ukhulumile ngalomuzi asisukumeni eMalazaretha. Sibageze laba bantu ngoba ezulwini kashe bangeke umuntu ongcolile. Kodwa umusa kaNkulunkulu usehlela asusebenzisile. Yafisa nami umuzi ukuthi abakithi bonke engabazi nembaziyo. Akuthi ngizokwenza lapha ngiyacela ukuthi bakuvume. Angisho futhi ukuthi ngikwenzela ngoba ngifuna izimali kubo, ngikwenza ngoba ngifuna ukuthi bangene ezulwini nami sengihambile emhlabeni ngifike ngibabone ngene ezulwini kashela. Amen. Ngiyakhetha inkosi enkulu yasebuhlelo uNyazi wezulu. Igama lami nguPhumlani waMgobhozi epasini kodwa ngisemthomchumo. Sidabuke endaweni yasemkhomazi emkhuna kepha sesakhe lapha enkosini yamaqadi. Amen. Amen. Kwathi ngenye imini ngijwayele kakhulu ukusebenza phakathi kwaleli khaya. Kwathi ngenye imini isikade sisebenza siplastela udonga lapha. Mase ngilele ebusuku kube ngazuthi ngiza la ethempelini ngathi sizokwenza umthandazo kulala. Mangena ngamasango ngingena ngibheke ekhaya lomphefumulo uvuliwe umnyango wombili. Phakathi ekhaya lomphefumulo kukhona omama abakhokheli nomama abagqoke imbatho zabo nabagqoke kahle nje befanele ukuba omama kuba amakhosazane namakhosana. Ebese emqondweni wami ngitshela ukuthi umthandazo wenzelwa ekhaya lomphefumulo. Ebese ngingena isicebo sami ngisibeke ngasemnyango ngoba bagcwele baze bazophuma ngasemnyango. Ngihlale phansi ngizwe ngathi ngilalele ukuthi kukhulunywa ngani. Ngazuthi la kuyakhulunywa kodwa manje ngizwe ukuthi kuthiwani. Kodwa nala ethempelini kahlatshelelwa engazuthi umthandazo usungenile. Kodwa nalapha ekhaya lomphefumulo kungathi kuyakhulunywa khona into ekhulunywayo umama ngapha ubaba ngapha khona ngisho abavangela ababefake imbatho ezihlaza. Ebese ngibone inkosana kaMahlobo idlula iza ngapha ethempelini. Ebese ngibuka yena ngithi hayi ngibona ngathi umthandazo ngathi akuthandazwe ekhaya lomphefumulo ngathi kuthandazwa la ethempelini. Ebese ngisuka ngithatha isitep sami ngiphaphama ngiza lapha ngasethempelini. Okwesibili ngizobeka nje ukuthatha ngikubonise ngalomuzo lapha ekhaya. Okwesibili kwathi ngenye imini futhi sikade sisebenza la ekhaya. uNkulunkulu uyasikhumbula ngempela amasisebenza ngokuyindikela la ekhaya. Kwathi ngenye imini ngiza futhi kade sisebenza mase ngilele futhi ebusuku uNkulunkulu angikhumbule ngithi mase ngingenile la ngaphakathi. Ebese kuqhamuka ama-text amaningi engazuthi la ekhaya lomphefumulo amakhosazana amancane amashesha ngena. Ngazuthi angazi noma ngizosahlanjulula noma ngizothi ayageza. Kodwa kwagcwele into eyisimanga kugcwele abakhokheli kuyibona abahlela lo msebenzi wokugeza amakhosazana. Ungena ama-text eshawa ujenge ebhaka yonke le ndawo igcwela ama-text engazuthi aqhamuka iy'ndawo ngey'ndawo. Engazuthi asebegeziwe bame la ngaphambi kwelokhu njalo ngaphambi kwethempeli bagide. Kuqhamuka amashesha ngena amabili aze kumina. Athi uyasibona sesibahle kanjani mahla axolezela. Athi uyasibona sesibahle kanjani sesigeziwe thina. Sigithi mina phoni yaphi. Athi sesiyogida lapha ngazuthi masuqedile ukugezwa engazuthi bese beyogida lapha. Iphapha okugcina kwathi ngenye imini kade futhi sisebenza la ekhaya. Mase ngilele ebusuku ngizibone ngazuthi ngehla ngomgwaqo ngisuka olwandle. Khona umgwaqo ethi uPhayini edrobheni. Engazuthi sisuka ngasolwandle kunomkhumbi oseleni lomfula. Lo mkhumbi udiliza abantu abaningi ngendlela engangiqala ubabona bebaningi ngayo. Labantu bayasilandela ngathi khona abantu engihamba nabo. Bayasilandela baningi kusuka emkhumbini kuze kuyofika mawazi umgwaqo ethi uFiti eThekwini. Ngazuthi kunerenki kuFiti. Labantu baningi balandelana bawulayini. Bafaka ingubo ezimhlophe. Emasifika la engazuthi kule ndawo ngathi kuyirenki. Ngifika ubaba uNgcobo lo ohlalisa abantu ekhaya. Ngathi uphethe over, ngathi uyena umanager waserenki. Ebese ngibuza ubaba uNgcobo ngithi mina ama-taxi aya esiwagibela akubo. Athi niyaphi?
Yithi mina siyekhaya lomphefumulo. Athi hayi na kunebhodi ngisho elibhaliwe. Njengoba usukubona emarenki kuhlukana ngamabhodi abhalwe indawo ngeendawo. Kubhaliwe ukuthi kwamashu ekhaya lomphefumulo. Athi ubaba uNgcobo ayihlalani la amateksi asaphumile wonke kodwa ayabuya. Ngiyacela ngalawo mazwi Nkosi ibusisene ezweni. Ngibingelela amaNazaretha igama lami nguNohlahla wakasibiya eMandeni ngaphansi kwethempeli eSukweni. Mina benginenkinga ngishusha umkhulu. Lo mkhulu bengihlupha lo ubefike inyoka. Inyoka nje enkulu sengihlale nayo isikhathi eside kusukela nje emganini bami safunde primary. Angihlezi ngisho ukuthi nginenkinga yenyoka engihlezi nginayo ebusuku. Ngikamba ngikhula vele nje ngiyazazi ukuthi cha shuthi khona inyoka mina nje eyanamathiselwa kimi engayazi. Kodwa futhi le nyoka iyakhuluma. Ngithi uma ngifika la ekhaya lomphefumulo ngiqala nje ngangiphethe imbuzi ezimbili ngingakaze ngizwe ngale ndawo. Wanomuntu ethempelini wathi hey gogo ngikuphuse ekhaya lomphefumulo kuthiwa hamba unikele masiyobonga ekhaya lomphefumulo angitshela. Washo ukuthi imali ikhona. Ngithathe imbuzi ngize ngizonikela ngihambe ngiyepheli. Uma ngibuya ngilele la ekhaya lomphefumulo lapha eMhosheni vele kuvumbuka ikhehla. Lithi na hawu kunini sakulinda. Phela thina sasibulala ingane siyithathe eswini sigqiba ngayo imithi. Mina nje Umzukulu ngangiyinyanga yakwazulu inyanga amabutho akazulu. Hayi ngiqhubeke ngitshele ekhaya size sikwenze. Umkhulu kodwa wagoloza ungena lapha ekhaya lomphefumulo. Ngibabona abanye bengena. Kodwa umkhulu wagoloza. Iyodwa into omkhulu wayilahlayo walahlale yabona libhodlela lihlala la enyangeni lifaka uhlala. Wajibalo nje kuphela wama neportment wanqaba. Wathi umuntu ambongo benqaba neportment ligcwele yonke inhlobo yamalumbe emhlabeni. Uyena wayelumba amabutho. Hayi sekusuka lapho ngagula. Sengidla amagobongo futhi mina kodwa kade ngigeza la ekhaya lomphefumulo. Sengifaka intambo ebomvu namathamba yanele. Ngifike la kube nomshumayeli nje athi yini ogqokile. Ngithi mina nenkinga yazi ngihlushwa umkhulu. Athi khumula lento. Ngivele ngabuka ukuthi umshumayeli mina ngibukwanisa nabantu. Ngithi ngicela ungisiza noma ngifuni lento le. Umkhulu wami kanje. Athi hayi manje ungigeze phela ungigeze namabutho. Emvela lokho nini izulu ngalelo langa ngila. Nini kakhulu ukuze kufake itende cha ukuthi cha nasetendeni kumanzi yakuyaleki. Ngilale emotweni. Abantu engena bavele befike nomtholo. Evele qhamuka umkhulu enyuka emosheni. Eyinyole engakanani emnyama imvulu ingindile kwantamba. Athi hawu usuyikhiphile intambo. Kulungileke. Ngihlawuleleke masiyangeza. Hawu ngijabula ukuthi umkhulu ngabe uyavuma. Ngihambe ngekhaya ngifike ngisebenze ngasonto ngihambe ngekhaya. Ngifike ngitshela umama umkhulu uvumile. Uthathe imhlawulele simgeze. Hayi ethi manje sizothenga imbuzi eyodwa-ke sabe. Avele afike futhi. Athi Umzukulu awukwazi ukuthenga imbuzi eyodwa ngoba mina nganginyanga amabutho akazulu ihlandla embili. Uma ke Umzukulu wahlawulela ibutho elodwa leli lobhubhisa umndeni uqede. Kwaphoqa ngithenga imbuzi embili. Seza la samhlawulela umkhulu. Sahambisa imbuzi mangifike ekhaya kwahlula isonto elodwa. Ngiphupha engathi umfundo omkhulu. Abantu baningi bavuma ingoma sisho ngempi intungu bangena emanzini kodwa bathi gqambi bephumele lapha bengene lapha. Labantu bangena bonke bangena kule yandlu leya wathi hayi esegezekile amabutho Inkosi ibusisene ezweni. Ngikhethe Inkosi yasekhaya namazi kodwa phambi kwethempeli lasephileni. Ekhaya ngakade ngathunywa nami ngishaya uvale ekuseni ubaba mekhuluma. Kodwa ngelinye ilanga ngisekhaya ngonyaka odlule ngabona indawo eshile kodwa kugcwele abantu abaningi wasibona ngamakhanda nje abanye bengagqokile abanye banomlenze owodwa bethe zabo. Awu angangazi kwakhuluma izwe engangaliboni lathi abantu bakini bonke lapha. Kuthe nje ngenyanga endlule ngabuye ngabuka ngazathi ngiseweni. Kunabantu abaningi bayabuka abantu abakhuluma phansi
amanzi kuxoxa amanzi lapho kathiwa abangimbongela labo bantu ngiyacela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule ngoba lapha ekhaya sokuhanjelwe kakhulu abantu abangobaba abasekho emhlabeni sokusele thina abafowethu abangayiboni le ndaba esikuyo ngicela uNkulunkulu asikhumbule urapha sifona impela ofika ubamkhulu wathi ubamkhulu mntanami uDlamini wathi ngicela uyongigela wesigeza emzini lomphefumulo ngoba ngithi mina ngabulawe ukuthi ngiyathakatha kanti ubamkhulu usho kanjani wathi uyazi Umzukulu uyazi okhona ngibulawa kodwa-ke manje ngicela uye emzini lomphefumulo uyosigeza masusigezile uyosigeza ngembuzi imbuzi izaphuma emandleni akho ndoda yami Umzukulu ngoba uwena osambelayo uwena oyinazaletha phakathi kwalo umndeni wayo umndeni ukhona impela kodwa awukho ogijima njengawe Umzukulu ngithi Umzukulu uzasenzela konke sakubeka sathi uzobe indoda umuntu esifazane kodwa uzobe indoda kuthina kodwa-ke njengamanje ngathi bamkhulu uthini wathi bamkhulu sengishilo-ke mntana angisajiki kuthe izolo bengisetohweni ngingekho khona abantwana uma ngibuye etohweni bathi abantwana koko kufike umuntu la asimazi uyindoda wafike wathi lokho zenziwe ugogo wakho ubusisiwe emazulwini manje kunomuntu kunengane ekhalayo lengane uzobe ikhala ayinakwe muntu unina wayo ukhona kodwa ayinakile imntwana ugogo wakho ukuthi ihlele emahlombe akhe lo ngane cela ukuthi konke akwenza angayishiyi ngaphandle lokhulumayo ukhanyisile waNtombela kadidwayini indaba enziwa noNgoma osuke ethempelini lasezonke izizwe la eThekwini uguqusha moya ngeke ngafika ngesonto eliphelile la ekhaya bengade ngithunyiwe ngase ngiba novalo ngasaba kepha namhlanje ngicela ukuthi uNyazi ungiqedele lo valo indaba yami noma ngizoyikha phezulu kodwa la ekhaya kade ngathi ngimgoloza shuthi ngithe sekungishayela impela usizi sengithi ngicabanga ukuya kubaba njengoba kade sengazalethe ezobuya ezolungisela isikhumbuzo kuhleni shuthi mase ngicabanga kanjalo bese ngicabanga ngihamba ifike ejova bese kuthi mangilele sibonakalisweni ebese yafika uNkulunkulu engathi useyindabeni ebhekele ePitretief la kuzalwa khona ugogo wami ebese ngazi ukuthi lapho kunomhlangano bese yaqhamuka imoto kababa le nelambu kodwa bese kubiyona egcina ngemuva ebese uNkulunkulu eyakhuluma ethi mntanami ngiyemhlanganweni uyaphi ngithi mina uNkosi emakhosi ngizokuthiwa ngomhlangano ngapha ngoba sengumuzi wakho ngapha ePitretief kubo kagogo uthi cha ngeke ufike wena lapho mina ngiyalapho wena ngeke uzufike ngoba wena uzwa kade wawuthunywa awuzwa ngithi mina uNkosi emakhosi nami ngiyacela ukuba khona umhlangano bese yangikhombisa ethi kuba kusasa ukuthi ngizobe ngihamba ngane emhlabeni ngiyiboneke imoto uNkulunkulu ayihamba ngayo engazi usekumkhumbi kulo mkhumbi kube khona ibhanoyi bese ngithi mina uhlamba uzohamba ngebhanoyi ethi mntanami ngenzela ukuthi uma ngabe ngihamba ngemoto mase kufika kufanele ngiye khona ngiphuthume ngebhanoyi ngihambe ngalo uthi ke mina nawe mntanami siyohlangana ekhaya lomphefumulo ebese ngiyasuka ngize ekhaya lomphefumulo ngesonto edlule ngolesihlanu ngifike ngilale ebese ngiyafika ngiyanikela ngesabatha onganikeli ngithi sengilele ebusuku isikhathi kwaku 23 minutes after 11 kwaku 23:23 ebese ngizokushisa endlini lapho esilele khona mangithi ngiyalunguza ngiyasaba umntwana osabana ngoba nabasekhaya bayafika nje impela bephila kodwa ngiyasaba mangithi ngiyabuka eminyango hawu uNkulunkulu impela nasi isigqoko siyaphuma siyahamba usevala umnyango nodondolo lwakhe ngathi ufrene ngase ngiyahlala ngase ngiyasaba ke kodwa ukukhuluma ngesabatha wase ugogo ke sengibuza ukuthi yini ngisabe ngoba ngisuke ngithulile
ngisuke ngazenzeli nami ngisuke ngizokwenza ekhaya. Ngithe senginikelile amashumi kwathi ngomsombuluko ekuseni ngiqeda umthandazo kwa4 kwase kufika ingane nje engathi bisibona ukuthi bengikhona la ekhaya. Kufika ingane yomfana nje neminyaka emithathu ihlala eduze kwami. Bese ngithi umfana wami noma wasekhaya ethi cha ngene wakho futhi angene wakini. Ngithi mina pho uzofunani mina athi thatha nanti ishumi zokunika lona. Ngithi mina awukade nginikela njengamashumi ade biziwe. Wathi cha ngithe lithatha bese ngiyathatha ishumi. Bese ethi namhlanje ngoba kade uzonikelela ukufa kini phakathi kwegceke lakini nantombela kade doyela uNyazi bese uselungikhiphile mina ngingilosi ezohlala kuwena. Kepha ngizocela ukuthi ungodle ngithandazo ngazo zonke ikhathi. Wathi njengoba ngisuka njengamanje ngiyintaba enza kaceza la uthilele khona udadewenu uthi ngiyomsindisa. Nazaretha ngalokho nami ngicela ukuthi ushemba ngikhumbule. Ebese uthi bengilahlekelwe isitifiketi sami sakamatikuletsheni. Umntwana ke mina ofundisayo seqedile ukufunda kodwa ngifundisa itoko. Ngithema sekufanele ngithole umsebenzi alahleka isitifiketi. Ngithema ngithi ngolesithathu ngaphuma elesikoleni ngase ngicabanga ukuthi ake ngiyosibheka isitifiketi sami ngoba ngaye ngadlula eposini ngiyocertifya khona kodwa ngaye ngasibheka aqala kwathiwa sikho. Ngathathe ngilahlele namhlanje. Ngithema ngifika ngaphuma nentombazane eNdiya esengihloma umuntu omnyama. Wayesethi umuntu omnyama ubasisi ngase ngiyabona ukuthi usakulahlele ngathi ngilahlela ngonyaka ophilile kodwa nje benginganaki. Izinto zami ke nginganaki. Uthema ngabe ethi pheqepheqe luyasisa vele isitifiketi sami saqhamuka saba nje sesithathu inkosi isemzweni. Amen. Ngibingelele uNazaretha. Amen. Ngikhuluma nosindisiwe wakaChonco. Ngihlala ngala eForeign. Kodwa angakabi nayo ithempeli ngase ngikhonze khona. Ngibonakaliswa ezizezingisuse ngize kuzovika la. Okokuqala nje ngumuntu okhulekayo. Bathi ngelinye ilanga kumele ngiyokhuleka engazi ukuthi ngilele. Ngivuswa omunye ubaba ogqoke umNazaretha omhlophe. Bese yasho ukuthi engathi uphethe ibhuku athi angiliboni igama lakho la. Kwenze njani? Ngibe sengiyaphaphama ngithi manje inkosi yami ngiyaxolisa. Imini engibe ngiphutha ngiphaphama futhi ngihambe ngile ngikhulekela khona. Mengisakhuleka kube ngazuthi sekwehla amahashi amhlophe kodwa manje la mahashi ayandisa. Azaza afika athi cabala. Aqhamuke futhi lo mkhulu lo ogqokile afike nebhuku lakhe. Bese ethele hayi ungasinaki mntanami. Silethele zibusisa ama-present akho lawo siwalethile la ekwani. Bese ngiyaqhubeka ngikhuleke ngathi sengihamba. Ngizama nje ukulula indaba yami. Kube sengazuthi kwesinye ngelinye ilanga kube ngazuthi ngibona yena ubaba uShembe ngazuthi uthi ngiyabusisa leli khaya. Ngiyabusisa ngazuthi uyachela yalandela. Ngibe sengithi hayibo kambe kufanele ngihambe ngokukhuleka noma kumele ngihambe kokhonza nami. Hayi kube isikhathi kube ngazuthi sekufika obaba ababili abagqoke uNazaretha bathumela ingane bathi abangicelelayo. Bese ngifike ngiyahuqa khona. Bese beyachaza bathi unenkonzo enkulu ezoba khona eKhenani. Sicela uzungasala. Nangempela mengiphaphama lapho ngithi ngeke ikhona indawo kanjalo. Bese ngiyabuza komakhelwane bami abavele bakhonza khona ekhaya. Bese thike lo mama hayi ikhona wena shuthi abantu bayini bafuna ubayele khona. Hayi nangempela ngiqale lapho nje indaba yokulandela indaba kaShembe. Hayi nangempela ngahamba ngaze ngafika eKhenani. Thetha njalo sengibuyile ngakhonjwa ebuhleni. Kwathiwa hayi ngathi kufika ugogo bami ke bahleli bathi hayi ke sesicela ke eMzukulu siye enkonzweni ke manje ke la. Nangempela futhi ngihlupha bona omakhelwane bami laba bakhonza khona. Nangempela nangololo langa futhi hayi ngithi umuntu otohozayo. Bese beyangichazela ukuthi hayi uzothatha imali uyilalise lapha lokukhuleka khona nje bese siyavuka ke sambe. Hayi nangempela ke sambe. Nje phinde ke futhi njengoba ngize la angizelanga nami la. Ufikile futhi bafika ugogo engazuthi simehleli la bathi hayi sesicela ke manje sambe siye ekhaya lomphefumulo.
Kuba ngathi ngiyabuza ngithi mina ekuphi ekhaya lomphefumulo bathi kodwa uzohamba uzofike khona. Nangempela uthe ekuhamba izibane ngabuza umakhelwane wami athi hayibo ikhona leyo ndawo. Okay, khona la ephusheni kodwa ngatshelwa bathiwa sicela ufika uthwele ukudla noma yini nje ukuthwala ukudla amasaka ukufike kunakhona. Nangempela-ke ngifikile izolo la njoba ngize ngibone sengithi angibonge nkosami nami ngingashwa uvalo lokuthi ngingaze ngiphaka ngingaze ngihambe ngingazange ngibike nami ukuthi ngifikile.